Sikhulekile abantwana bekhehla, sikhulekile abantwana besalukwazi, umkhulu nogada lo. Isigubhu sabalozi, abanye bathi umkhovu nebala ekhanda. Bakwethu, namhlanje sizokhuluma ngenduku yomsebenzi, okuyinto exaka isizwe kakhulu. Njengoba bengithembisile ukuthi ngizoyidedela induku yomsebenzi, sizokhuluma ngayo-ke namhlanje. Kuyividiyo yami engicine ukuyenza bekade sikhuluma ngenduku yokususa isichitho. Uma ukuthi uwumuntu osolayo ukuthi unesichitho noma ufisa ukuthi umzimba wakho uklineke, ngizocela ukuthi ulandelele leyo video. Besikhuluma ngesichitho lapho, kukhona nenduku ozoyisebenzisa ukuze ukwazi ukuthi ulahle isichitho ngoba iy'nduku zenhlahla kazidlali kumuntu osuke enamathunzi noma enesichitho. So kuzokusiza ukuthi ulandele leya video kuqala ngaphambi uqhubeke nale video yanamhlanje sesikhuluma ngey'nduku zenhlahla, iy'nduku zokuvula umsebenzi, iy'nduku zokwenza izinto zenzeke. Okay, ake siqale kulolu hlelo lanamhlanje. La ngizokhipha iy'nduku ezimbili. Uma ngithi iy'nduku ey'mbili, angikhulumi ngey'hlahla ey'mbili, ngikhuluma ngohlobo ley'nduku ezimbili zihlukene iy'gaba ezimbili. Sinenduku eyisigezo, sizoba nenduku yokuvula evula inhlahla, nokuyiyona esondeza inhlahla kuwena. Abantu bazoqaphela-ke induku uma ngiyifaka, angivamisile ukufaka induku eyodwa noma ey'mbili, ngiyifake iy'nduku zithi ukuba ningana zisuka kwey'nduku ey'ntathu ziya kwey'nduku eziwu-5 kumbe kweziwu-7, aseqi lezo. Inhloso yami ngisuke ngithanda ukuthi induku oyitholayo kube induku enamandla anele ukukhombisa umehluko empilweni yakho, kungabi ukuthi ngithenga amehlo akho la. Ngoba njengoba ngenza lama video, inhloso akukhona ukuthenga amehlo abalandeli kumbe amehlo abantu ababuka amavidiyo ami. Inhloso yami kukudedela ulwazi kahle kahle, cause ngiya-understand ukuthi amavidiyo wami alandelwa ngabantu abangabelaphi isikhathi esiningi. So la ekulapheni ulwazi luyathakelwana. Yebo, ulwazi luyathengwa noma ulwazi luyinkomo, kodwa kulesi sikhathi samanje noma kulesi sikhathi sanamhlanje sinezinto ezinjengabo abo-YouTube, sino-Facebook, sinani sinani, siyakwazi ukushera ulwazi. Mina ngivula leli page noma ngivula le channel, inhloso yami kuwukulekelela abantu abangabelaphi nabantu abasemakhaya abaxakekile abangenawo amandla okufika kubantu abelaphayo. Bazongizonda-ke abanye abelaphi bakhuluma abakukhulumayo ngento engiyenzayo. Abanye sebeqalile vele bayakhuluma, but-ke akunankinga, ngizoyidedela mina induku. Umuthi angiwufunde emabhukwini, angichazelwa muntu umuthi, ngiyawazi nje ngokosiphiwo enginaso. Ongathi wangifundisa umuthi ngabe unamanga lowo muntu lowo, akekho umuntu okwangifundisa umuthi ophila la ezweni. Abantu mina abanginikeza umuthi nabangilekelela ngomuthi amakhosi engihamba nawo. Kodwa-ke lokho isihloko sangelinye ilanga. Ake sigxile endukwini yanamhlanje. Uzongiqalela la kulesigezo sethu, uzongitholela umhlakuva. Umhlakuva uzothola amakhasi akhona. Khona umhlakuva obomvu, khona umhlakuva omhlophe. Uzongitholela amakhasi bese ungitholela umsuzwane, amahlahla awu-2. Ngiyazi abantu lezi zinduku bazoyibuka bazeye ngoba izinduku abazaziyo, kodwa izona nduku ezinamandla. Le nduku eyisigezo izosiza ekuthenini le nduku yomsebenzi engizoyidedela ifike isebenze kuwena. Ngoba abantu banale tendency yokuthi bethi umuthi awusebenzi kubona. Angikholelwa entweni enjalo, akukho umuntu okuthiwa umuthi awusebenzi kuyena. Akunandaba ukuthi uyakholelwa kuwona noma ukholelwa kuwona, umuthi uyadlala. Okay, uzongitholela le mhlakuva le ewu-2, omhlophe nobomvu. Bese ungitholela umsuzwane, amahlahla nje awu-2. La oyibhaxa khona kanje umsuzwane, ungitholele amahlahla awu-2 amancane nje, hhayi amaningi. Amancane nje, into encane, dinga nje into encane, hhayi inqwaba. Uyiqule lezi zinto, siqula le staff, uhlanganise ndawonye, usiqule noma unganembokodo, just uyixanxathe ukuze ihlangane. Mase iyi-mixture ehlangene like i-paste kanje, usuthola ubisi long life. Ungaqala ngokuyomisa le staff sakho, sithi ukushaya umoya some mhlambe for 2 days or 3 days,
then bese usithatha ufaka endishini, ufaka ubisi lakho, i-long life yakho, uzoyogeza ngale stuff ngaphandle kwekhaya. Khumbula sithe ini umhlakuva wakho obomvu nomhlophe, kuzoba umsuzwane wakho, bese kuba i-long life. Le stuff sakho esokugeza ugezela kuphi? Ngaphandle kwekhaya, kumbe esidulini noma eduze komfula ohambayo, noma khona emfuleni ugxamalazele uma kuwumfula omncane nje, just for i-safety yakho, ngoba akufanele abantu bamuke nemfula njengoba kuney'mvula nje, imfula igcwele abantu bangamuka nemfula. So uba safe bese wenza lo msebenzi lo, ugeze ihambe lento le, ahambe lamathunzi lawo. Mawusuqedile lokho, suzobuya uthathe induku yethu ekuyiyona main course. Induku yethu la ihlanganiswe kanje. Uthola ubhubhubhu, abangoma bayawazi ubhubhubhu, uyinduku yamagobongo, induku yokuvula ikakhulukazi edlozini. Bese uthatha uRoslina kancane, hhayi mawala, iwona ozoba mncane kunalezi ezinye iy'nduku. Bese uphinda uzongithathela uqhume, uqhume abanye bethi ugedegede, umfazi othethayo. Angazi-ke abanye bethi siphahluka, kodwa uqhume lulodwa ngiyalwazi uqhume, ugedegede, umfazi othethayo. Ngithathela lona futhi, ubese ubuya uzothatha umphumeleli. Thatha umphumeleli, sithe ubhubhubhu, sathi uqhume, sathi uRoslina, sase sizothi umphumeleli. Bese uzothatha uMayisaga omhlophe. Zu-5 lezi nduku zakho uzoyihlanganisa, bese uthola impepho yakho yamanguni. Uma umuntu oyiwele uzothola impepho yamawele, ungifakele yona le stuff la phakathi. Le nto uzoyishaya sakhamba njalo ekuseni, uyishaya sakhamba, uyaphalaza ngayo, ntambama uyayishaya, uyageza ngayo. Ayihambi yodwa, ihamba ney'bani ezintathu. Lezi bani ey'ntathu, isibani sakho esi-yellow, isibani sakho esi-blue, isibani sakho esimhlophe. La sizocela inhlahla ethongweni, sizomemeza inhlahla kuy'ngelosi zonke ezikwengamele ekuphileni kwakho. La uzoba namaphupho amahle, uma engemahle azobe ekukhombisa izinto ey'fanele ukulungiswa, evalekile azovuleka. La uzoqala uzizwe ukhululeka ngendlela yokucabanga, nomoya wakho uzokhululeka, uzoqala usondelane nemimoya kanye neziko lakwenu, okuwumsamo wakwenu. So abantu abazosebenzisa le nduku bawaqaphele kakhulu amaphupho wabo, ngoba azobe bakhombisa umhlahlandlela wempilo yabo. Uma kukhona kufanele bakulungise, izobe ikhuluma le nto, ibavezela izinto ey'fanele bay'lungise. Uma wukuthi khona ubunhlahla obuzayo empilweni yabo, amaphupho azobe ekhombisa futhi ukuthi cha, kukhona ubunhlahla obuzayo kuwena empilweni yakho. Abantu le nduku bayisebenzise bangayirobhi, bayisebenzise serious, ngoba umuthi bakwethu unamandla, ngiwufakazi mina. Lezi nduku indlela oy'sebenzisa ngayo, angithi sithe isigezo sakho, isigezo sakho sisebenzisa usuku olulodwa, uyageza nje ngaso suqedile. Bese lo welokhuzane wenhlahla wemisebenzi, into ozoyenza uzosebenzisa insuku zibe 5. Lezi nduku engiy'fakela izinduku ezikhethiwe ngenhloso yokuthi zenze lento esikhuluma ngayo. Ungabibikho induku ozoyi-eda ethandwa uwena, kungabibikho futhi induku ozoyikhipha la. Faka lezi nduku engiy'balile njengoba zinjalo, izona nduku ezokwenza le nto le esikhuluma ngayo, ngoba abantu bafike banikezwe induku bese benza ukuthanda kwabo, bebuye bezothi umuthi awusebenzi. Umuthi uyasebenza. Ngizocela umuntu ozosebenzisa le nduku noma le khombo le abuye nobufakazi kuma-comment uma ngabe simdlalela le nduku le. Please ni-like ni-subscribe, sikhulise ikhasi likamkhulu Nogada, sikhulise nomphakathi wethu, sisabalalise nolwazi eNingizimu Afrika yonkana. Ngicabanga ukuthi ividiyo elandelayo ngizoniphathela udaba oluzobe lithinta umhlume. Kusafuneka sikhulume, sijule ngesifo esithiwa umhlume, ngoba abantu bakhathazwa umhlume. Khona isalukazi siye siyangicela ukuthi angenze i-video based on umhlume. Sizokhipha imbiza ezobe iney'nduku ezimbalwa ezikwazi ukuthi ziwuthibe umhlume noma
Ngizochaza ngawo kahle kahle mase sikhuluma ngawo umhlume ngoba abantu abaningi abawu-understand umhlume. Uzwa abantu bethi iy'mbiza azingisizi nani nani. Kufanele si-understand umhlume wona uyini kuqala. Kodwa-ke loyo i-topic yangelinye ilanga. Kulokhu esikhulume ngakho abantu abahambe benze khona makhosi, abahambe benze leyo nto leyo, basebenzise induku babone umehluko empilweni yabo. Zikhona ezinye iy'nduku esinazo lapha ekhaya, kusuka ekuqineni, kubethela, iy'khafulo, amabutho, izizwe, nani nani. Kodwa lokho sisazokwenza ividiyo sikhuluma ngazo lezo nduku. Kodwa kwanamhlanje nje sikhuluma ngenduku esiyidedelayo esiyinikeza abantu sibanikeze ukuphila. Ngoba inhloso yami akukhona ukuyikhangisa kakhulu nokudayisa igama lami. Inhloso enkulu ukulekelela abantu. Omunye umuntu engayibuka sengathi ngiqonda ukuthenga amehlo abantu. No, angithengi amehlo abantu, mina ngidedela i-information kula bantu abayidingayo ngoba ngiyaqonda ukuthi ikhasi lami isikhathi esiningi lilandelwa ngabantu abasuke bengabelaphi. So kunabantu abangabelaphi abafisa ukuba nolwazi olunzulu ekwelapheni. So bayalandela amakhasi ami, nami ngiye ngilekelele kulabo bantu abasuke bekanjalo. So please, if uyayithanda indlela esilekelela ngayo noma indlela esidedela ngayo ulwazi lokwelapha, like, uphinde usubscribe, uphinde ufollowe ipage lethu ku-Facebook. Ukhona uDr Khumalo brackets Dr Nogada, in brackets Mkhulu Nogada, uDr Khumalo in brackets Mkhulu Nogada, uzongithola epejini. Noma ufika uthi nje uMkhulu Nogada ngizovela. Iningi izinto engiphostayo, suke sidedela induku ey'ningi ezahlukene kusuka kumakona kuya kwezizwe, amabutho, nani nani. Iy'gubhu siyazenza lapha ekhaya, kodwa into esingayenzi imilingo asinayo. No, asinayo imejikhi. Izinto zemali esheshayo asinazo. Into esinayo lapha ekhaya sinekhubalo, ukudlala kwempande. Ngiyathokoza gogo.